Ay guys, yabo mongamazi kusho ukuthi wena uhlala eSouth Africa ke angikwazi ukuthi ubukela liphi ibhola. Abanye bamazi ngosikorokoro, abanye bakwazi ngobani? Sikorokoro. Phela nje, sikorokoro straight. Okay, please introduce yourself to our viewers wethu ngegama lakho lamampela, ngosikorokoro nesibongo sakho. Igama lami nguSimphiwe, isibongo sami uMagayi. Bangazi ngosikorokoro, yeah. Manje usikorokoro udlalela yiphi team? 18 members. Before na singena ngicongenzela ipyramid yama teams okay wadlalela until la ukhona manje. Team of choice. Sizanani, Skepe nikhane manje ngifika kuMamba. So usikorokoro yini into emotivate ukuthi adlale ibhola? Kuyo yonke into ekhona wakhetha ibhola yini into ekumotivate ukuthi udlale ibhola? Anama ngazi uNkulunkulu wangidala ukuthi ngithanda ibhola. Yeah. Okay, right. So bekune debate nyana so yabona ngazi mhlambe nawe uyibonile ivideo yakho ukuthi inja yedolo angazi ubani kenzakalani wena mawubhekile wena ngokwazi kwakho ukuthi ubani nje edolo. Sikhule silibona ku Shake It Up idolo abo shakes. So nathi sabona lapho ukuthi but akusilezi ngizenzayo mina. Yeah, just besikhule silibona kubo. Yeah, so lavuka kanjalo indaba edolo. Yeah, baka lazi nje ngiShake It Up. Yeah, izinja zakhona yeah, ngilazi ngoShake It Up. Nami lazi inzakaleli ukuthi ngishaya idolo ke. Yeah. Okay. So igame yakho yanamhlanje yini into ama expectations wakho? Ama surprise ngivela nama surprise mina. Okay, no sizobe sinlalela yona nizoyibona iclip yama surprise la wakhuluma ngawo. Okay, so kuyintwana yabona intwana zamanje ezincane bamile lana bakubhekile. So what are some of the words of encouragement you can give to them ukuthi babe la ukhona now? Ngasho ukuthi focus nje nesibindi kuphela. Ufuna inhliziyo bekezele nje yonke into izozenzakalela. Yeah. No so phinde sikubambe very after game. La kuna stress. Sharp. Guys once again njengoba bengishilo ukuthi ngizomlanda futhi azochaza intro vele so sinikezile yabo so ngicela usichazele ngegame yakho namhlanje how did you find igame yenu namhlanje ngeke ngithi easy but amachita sinikile igame just thina ke ngokuhlakanipha kwethu sayipunisha area. So would you say into ebakade nikhuluma ku changing room wena ne team yakho nelena implementer like grounding? Yeah, ukuthi asiphasaneni senze into esiyaziyo angasidlala ibhola esingalazi asiphasaneni if usedribbleni izozenzakalela igoli yeah. So ku game namhlanje ungathi ubani welwa kunikeza tough time nyana nje? Akekho kunika tough time? Akekho. Okay, sekuthiwa namhlanje uya decide ukuthi uyeke ibhola, how would you like to be remembered as? Sikorokoro. Uyi-1. Phela. Okay, all right. Okay, so mawubhekile ne kulontuzana kule game yenu yanamhlanje mongas analyzela nje kancane ungasho ukuthi yini into oyithathile wayifunda ku game yanamhlanje ilesson amanye ama game baza bezijelile ukuthi kunosikorokoro. So akunasikhathi ukuthi manje ngihold amabhola too much. Sometimes kuyadingeka ukuthi ngidlala ama one touch. Yeah, so into engiyifundile bengingayazi. Ngifunde kule game. Okay, quick description style of play yakho. Shayidolo thina. Okay. Shayidolo asidlali. Dolo kuphela. Yeah. No, thank you so much for your time and once again congratulations. Yabo. Sharp.